A quotation by Robin Sharma reads as follows, I open quote, "Everything is created twice, first in the mind and then in reality," I close quotes. I gather that Robin is saying what is key is implementation of what you are dreaming of becoming. If a person does not implement, the dream becomes an idea that will never even be known. But should the dream be implemented, then it becomes something that is tangible. It becomes a reality because it is seen, because it is realized, because it is actualized. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Siyaqhubeka namhlanje nombhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Zihlangene Phezulu, obhalwe ngu-MB Sibanyoni. Sizoqalisa lapho sagcina khona. Sizovula ekhasini lama-20 siqalise esigabeni sesi-5 sifundeka ngalolu hlobo. Ngithe kuwe ubekwa yini lapha? Kubuza uThuthukani. Esankwankwaza uletheni, phulukundlu uthembekile. Aqonde esangweni esendiza, engafuni kuzwa lutho, izinyembezi zigcwele amehlo. uThuthukani aphume amlandele, abathe uyancenga ukuthi akehlise umoya, kepha kufane nokuthela amanzi emhlane wedada. Uthe ephuma esangweni uthembekile, nansi itekisi, kukhona emkhwezayo, asho phezulu, eshiya uThuthukani enkemile ebambe ongezansi. uThuthukani abone ukuthi kuhle amlandele. Wena ngizokhuluma nawe ngibuya, kusho uThuthukani eqondise kuletheni, ovele wagcwala indlu. Angabe esabuyela endlini, angene emotweni alandele intombi yakhe. uThembekile ungene nezicabha lapho ehlala khona emqashweni. Akasathukuthele umuntu angamudla amqede. uThuthukani ufika nje, uThembekile usaluqala udaba, exoxela umngane wakhe uMathembi ngokumehlele. Lapho engqongqoza uThuthukani wasukuma waqonda emnyango uThembekile. Kuvuleka umnyango nje, ingulule isimgqolozele ngemicibisholo yamehlo. Wabe uzichome kumalunda, kayizange isamnika ithuba. Ufunani lapha? Kubhavumula uThembekile. Ngiphe indlebe ngikuchazele Thembekile. Uletheni sihlukene naye, nawe uyakwazi lokho. Ngakutshela ukuthi nguye ofake isehlukaniso. Kungakho ngibone kungcono ngiqhubekele phambili, kuncenga uThuthukani. Abathe uhlaba ngedolo phansi exolisa kuThembekile ngephutha elenzekile, kube nhlanga zimuka nomoya.
Kungenzeka kanjani umuntu afake isehlukaniso aphinde atholakale esegcwele indlu, ephuma kushawa, ebhince ithawula engambethe lutho? Wayethukuthele kakhulu uThembekile, ekhala ngokuhlambalazeka, kuthiwa ufunani emzini wakhe. Esikhundleni sokuthi uThuthukani amvikele, umane wathithiza nje, ebindwe yisidwa. UThembekile ubefuna ukwazi ukuthi uLetheni ungene kanjani emzini wakhe engazi yena, uthathephi ukhiye. Kahle ngamatshe Thembekile, bengicela ukuchaza ukuthi kwenzekeni ngempela, kuphendula uThuthukane. Thuthukani, ngiyakuncenga ngegama leNkosi, ngidedele, wena buyela kumkakho uhlukane nami. Akukho ongangichazela khona ngoba ngibone konke obekwenzeka phakathi kwenu nobabili, kusathetha uThembekile. Lokho okubonile akusilona iqiniso. Kwamina bengisamangele ukuthi ungene kanjani endlini ngingekho. Ngenkathi wena ufika, bengisabuza ukuthi ufunani emzini wami, kanti nguyena owawushiya, kuchaza uThuthukane. Wo, ubumchazela kahle, ecambalele esifubeni sakho. Niphuma nobabili kushawa, angithi? Ngiyethemba ungizwa kahle Thuthukane. Kangisafune lutho oluyophinda lungihlanganise nawe. Inhliziyo yami yonakele, icwile emafutheni entukuthelo ngokuphoxeka ngenxa yesenzo sakho sokungikhohlisa, kusabhavumula yena uThembekile. Kanginasiqiniseko ke okubone kwenzeka, kepha mina kangizange ngikushaye ngemfe iphindiwe Thembekile. Kungakho ngithi nginikeze ithuba ngikuchazele ukuthi kwenzekani phakathi kwami noLetheni, kusancenga uThuthukane. Akukho ozokuchaza Thuthukane, ngizibonele ngalawa omabili ngingena endlini, kudekwe itafula eligcwele izimbali ezibomvu nemilayezo yothando oludiliza izintaba. Sonke lesi sikhathi ngibambe uTalagu ngezandla. Okungikhathazayo Thuthukane ukuthi uma uqala ekuseni kusa nje ukungifihlela izinto, kuyoba njani uma sesihlala ndawonye, kubuza uThembekile. Kungcono unginikeze ithuba ngichaze ngaphambi kokuthi ungihlulele. Kawunaso isiqiniseko ngalento okhuluma ngayo. Kungakho ngithi ngiphe ithuba ngikuchazele ngoLetheni. uThuthukani ufika kuThembekile uphethe imvulophi. Phakathi kuyona kunamapheshana athile angubufakazi bamasamanisi achachisa ngemininingwane yesehlukaniso nokwabelana ngamafa, njengoba kade beshade ngalowo ohlanganisa amafa. Ngilinde kancane Thuthukani, ngiyabuya, kucela uThembekile. Aphume, ajikele ngemuva kwendlu, athole ibhakede lamanzi. Ngokuphazima kweso seligcwele,
wanikela kuThuthukani osabheke phansi ezama ukukhipha amaphepha envilophini. Angawuthi vu uThembekile, athi shwa emqulela ngamanzi uThuthukani. Uthe ethuka uThuthukani kwabe kusemuva kwendaba. Usungaze ungithele ngamanzi kodwa Thembekile, kuzikhalela uThuthukani. Abantu abalimele izindlebe benziwa kanjena-ke. Kunini ngikuncenga ukuthi ngiyeke phansi, kepha kawufuni ukulalela. Hamba uye kunkosikazi wakho, uhlukane nomoya wami. uThembekile washo evula umnyango, ebuyela endlini, wawuvala ngesikhulu isankantlo lesi. Ebusweni usemibimbibimbi, yizinyembezi. Amapheshana ayephethwe nguThuthukani asakazeka phansi ngenkathi ethuka. Ngenhlanhla kungabikho elithelwa ngamanzi. Uwabutha nje useyahlehla uyongena emotweni uThuthukani. Inhliziyo yakhe igaya izibozi ngalokho akwenziwe nguLetheni. Athathe imoto aqonde ekhaya, afike engasadle nkobe zamuntu. Ngizokuma kancane ukufunda, ngichaze, ngicubungule, ngihlaziye. Sibona umbhali usebenzise izimo zokukhuluma eziningana nje. Isigaba ngasinye kuyenzeka ukuthi sibe nezimo zokukhuluma ezintathu, ezine kuya kwezinhlanu. Phakathi kwalezo zimo zokukhuluma kukhona nesimo sokukhuluma esisha esibizwa ngokuthiwa siyi-alushini. Iyini i-alushini? I-alushini ulwazi lokubona inkulumo eqhathanisa izehlakalo ezitholakala emlandweni, kwezenkolo, emibhalweni yobuciko kanye nasebantwini abaziwayo. Okuchaza ukuthi lezo zehlakalo eziqhathaniswayo ezenzeka mandulo, izehlakalo ezedlule. Lezo zehlakalo zitholakala kuphi? Emlandweni, kwezenkolo, emibhalweni yobuciko, kosaziwayo. Bese siqhathanisa nalokho okufundayo ngaleso sikhathi. Ngizocela ukwenza izibonelo. Isibonelo sokuqala, uma ngabe sikhuluma ngezenkolo, sikhuluma ngezehlakalo ezedlule, siziqhathanisa nokwenzeka namhlanje. Singathi, okokuqala, leya ntombazana yahambisa okwejuba likaNowa. Okwesibili, leya ntombazana yangiphika kathathu iqhude lingakakhali. Okwesithathu, leya ntombazana ikholwa ngokubona njengoThomasi. Uma siqhathanisa izehlakalo ezenzeka emlandweni, singazithatha kuwo wona lo mbhalo wobuciko ngoba zikhona. Ngizovula ekhasini le-14, page 14
ngolimi lwasemzini ngibheke isigaba sesikhombisa. Sifundeka ngalolu hlobo. Abafazi basemlovini-ke bakhona yonke indawo. Babemangaliswe ukukhohlakala kukaNobesuthu, odla udadewabo izithende, licwethule, ligeze ngencokazi. Sibona amagama athi abafazi basemlovini-ke. Siyazi sonke ngokomlando abafazi basemlovini bebehlezi ngaphansi kwesihlahla. Eminye imibhalo yobuciko ithi laba abakwaMhlongo bebehleka benza ihlaya. Ngesimo inkosi noma ingonyama uShaka eyazalelwa ngaphansi kwaso. Abafazi basemlovini lokhu babekwenza ihlaya. Ngakho-ke la umbhali uthi abafazi basemlovini bebekhona naseBhenoni behlekisa ngesimo uThuthukani ekusona. Behlekisa ngale ndaba yokuthi uThuthukani kanye noLetheni bayaxabana, bekholelwa ekutheni baxatshaniswa nguNobesuthu. Ukuthasisela nje, akumangalisi ukuthi umbhali asebenzise abafazi basemlovini. Ingani phela inkosi uShaka ibiyiwundlu lenkosi uDingiswayo. Okwesibili, umbhali uqhathanise okwenzeka manje eBhenoni wakuqhathanisa nokwenzeka emlandweni phambilini. Uma siya ekhasini lesishiyagalolunye, umbhali uthi uThuthukani esakhula babemteketisa besebenzisa izibongo ezinjengalezo ezaqanjwa ngenkathi kubusa inkosi uDingiswayo. NoThuthukani-ke naye abongelelwe ngazo lezo zibongo. Kuthiwe uMafavuke njengedangabane, uSombangeya kaNdaba, bamhlaba ngenjongolo uSobangwa, bambangela amanxeba ukuluphala. EsiZulwini azikho izehlakalo eziqhathanisa okwenziwa osaziwayo kanye nokwenzeka manje. Zikhona kodwa esiNgisini. EsiNgisini nje ngingasho ukuthi I am doing a Madiba jive. Lokho kuyi-alushini ngoba ngiqhathanisa engikwenzayo mina nesehlakalo esedlule esenziwa ngudokotela uNelson Mandela sokude athi ukunyakazisa umzimba. Isibonelo sokugcina yileso esitholakala emibhalweni yobuciko. Uma ukhumbula kahle, sibale ukuthi lezi zehlakalo zenzeka ezindaweni ezine. Sathi kwezenkolo, sathi kwezomlando, sathi emibhalweni yobuciko, sathi kosaziwayo. Ngakho-ke imibhalo yobuciko njengesibonelo sokugcina, isibonelo sesine,
ithinta nezimo zokukhuluma. Izimo zokukhuluma njengala esisibonayo sitholakala ekhasini lamashumi 20. Ake ngifundeke ngizokutshela ukuthi isigaba esesingakhi mangiqeda ukufunda. UThuthukani aphume amlandele abathe uyancenga ukuthi akehlise umoya kepha kufane nokuthela amanzi emhlane wedada. Bafundi, ake ngibaleke manje izigaba esokuqala, esesibili, esesithathu, esesine, esesihlanu, esesithupha. Lokhu kutholakala esigabeni sesithupha. Amagama la noma isimo sokukhuluma esiyi-allusion ilesi esithi nokuthela amanzi emhlane wedada. Ziningi-ke izibonelo zezimo zokukhuluma ezingena ngaphansi kwe-allusion. Isibonelo, lokho kungamanzi amancane. Isibonelo, ngizokushiya uphemile. Esinye isibonelo, ukuphonsa ithawula. Ngizokuma kancane manje nge-allusion. Ake manje siphinde sibheke okunye. Umlandi unomsebenzi wokuqondisa indaba yakhe. Indaba yakhe ingayinde noma ibe mfushane. Umlandi wethu u-MB Sibanyoni, okunguyena obhale lo mbhalo wobuciko, ungumlandi wesithathu. Ngizokuma kancane ngingachazi ukuthi umlandi wesithathu ngonjani. Kodwa-ke manje ngichaze umsebenzi wakhe wokuqondisa. Indaba yethu ethi zihlangene phezulu yinde, okuchaza ukuthi ngenkathi exoxa indaba yakhe usebenzise abalingiswa abaningi kakhulu. Kukhona abalingiswa esingakaze sabezwa bekhuluma. Owokuqala, uNobesuthu esimthole esahlukweni sokuqala. Siyamkhumbula sonke uNobesuthu udadewabo kaLetheni. Owesibili, uMathembi ongumngani kaThembekile. uThembekile lona siyamkhumbula sonke uyintombi eqome uThuthukani. Kunomlingiswa esimbona esahlukweni esisodwa nje qwaba. Asiyuphinde simbone noma yinini kulombhalo wobuciko. Igama lakhe nguKaputeni Mvunge Mqethuka. Siyamkhumbula sonke, simbonile esahlukweni sokuqala ngenkathi uNobesuthu engena nezicabha kwakhe eyobika ukuthi nangu uThuthukani enzakalisa uLetheni ngokumkhiphela ummese. Ngokusebenzisa laba balingiswa, umlandi ebaveza kanye noma engabavezi njalo njalo, singabezwa futhi bekhuluma bekhulisa indaba yakhe. Sizothi indaba yakhe yinde ngoba ihambe iveza abalingiswa okulula ukuthi sibakhohlwe namagama abo. Ngisasho njalo ungakhohlwa ukuthi kubalulekile ukuthi abalingiswa sibazi ngamagama abo, ikakhulukazi abalingiswa abakhulu. Abafana njengoLetheni, abafana njengoThuthukani, abafana njengoThembekile. Ngizokuma kancane ukuchaza
ngiphinde ngifunde futhi. Ngizoqalisa lapho ngigcine khona ekhasini lama-22. Ngigcine esigabeni sesine. Ngizoqalisa ngesigaba sesihlanu. Uyangibona nginjani Letheni? Uyangibona ngimanzi te? Ufunani kimina Letheni? Akuwena ongithumele amasamanisi okuthi umshado wethu uyawuchitha? Manje yini oyifuna kimina? Kubhoka uThuthukani. Ngiyaxolisa kakhulu Thuthukani. Bengingaqondile ukukuzwisa ubuhlungu. Uyakuthanda yena lo okuthele ngamanzi kanje? Mina bengikhohlisekile sithandwa sami. Kungakho ngibuya ngizoxolisa kuwena. Ngithi kayidle izishiyele baba. Kuncenga uLetheni. Wabiza igama elithi baba eliyimvela kancane kowakho umlomo. Uthi kayidle izishiyele. Umhlaba usukuphendukele manje. Usugijima ubuya lapha kimina? Ngenkathi uchiphatheka wawazi yini ukuthi isinamuva liyabukwa? Uyakhumbula ungitshela ukuthi nginguqhwayilahle, into engenalo ikusasa? Uyakhumbula ungibiza ngoguluva osaba umsebenzi? Manje usubuyiswa yini kulomuntu onezici ezingaka phezu kokuthi wazi ukuthi akusokali ngenasici? Kubalisa uThuthukani okubonisa ngokusobala ukuthi akasancenge lutho. Ngiyakwazi konke lokho Thuthukani. Ukubuyela kulokho ngeke kusasiza manje, kepha bengicela siqale indlela entsha. Kungakho ngize kuwe ngigaqazela ngithi ngiyaxolisa kakhulu. Liqhoshwa libhekile. Kuncenga uLetheni. Okokuqala nje ungene kanjani lapha endlini ngoba okhiye bendlu balapha kimina? Kubuza uThuthukani. Usukhohliwe baba ukuthi nami nginabo okhiye balapha endlini. Kuphendula uLetheni ngephimbo eliphansi elicela intethelelo. Kawusenalo ilungelo lokungena kulomuzi. Mangikutshele iqiniso ke Letheni. Kangisenalo noluncane uthando lwakho. Nami sengiqhubekele phambili njengoba wahlongoza encwadini yakho yesehlukaniso ukuthi abusekho. Futhi ngeke buphinde bube khona ubudlelwano phakathi kwethu sobabili. Kuphendula uThuthukani. Eguqe ngamadolo. Ungakusho lokho Thuthukani. Ngisakuthanda kakhulu. Kungakho nginqume ukuthi ngibuyele kuwena. Nawo la maphepha esehlukaniso ngasayiniswa wona ngenkani. Kwakungeyona inhloso yami ngoba ngangincenga inkululeko. Ngisabela nempilo yami. Kuchaza uLetheni. Ngiyalazi nethalente lamanga, kodwa anjengalawa wona ayagulisa. Bengicabanga ukuthi ngikhuluma ulimi oluzwakalayo olungadinge kuhunyushwa. Ngicela ungiphenduleke Letheni ukuthi uma
Uma uthando lungasekho ngenze njani? Kubuza uThuthukani kuLetheni osemichilochilo yizinyembezi. Kusho kona ukuthi wawuvele ungangithandi. Kwenziwa yini ukuthi uthando lwakho luphele kalula kanje sithandwa sami? Kubuza uLetheni. Kwaba yisinqumo esilula kuwena ukuvele ulaqaze umshado wethu ngenxa yokuthi usuphelelwe uthando. Kungani ufaka uthando uma sengibuyisa izinduku? Uthando kalukhandwa mntakwethu. Uma seluphelile luphelile. Kangisakuthandi uzwile? Ungenzile inhlekisa kubangani, emndenini nakomakhelwane kule ndawo. Uphuma ungena, ungaqhize qakala ngoba usuyikhansela nasemzini kababa. Uhamba unoqhakala nosopolitiki abangontaba kayikhonjwa abasezikhundleni eziphezulu, mina ngingelutho ngizishayela ngonobhanqa. Nangenkathi nigcotshwa nibekwa ezikhundleni zobukhansela ngokusemthethweni, wangishiya lapha ekhaya noma encwadini yesimemo ngangibaliwe nami. Kodwa wangivalela ngaphandle, kuchaza uThuthukani. Usabambe lelo gqubu namanje Thuthukani? Kubuza uLetheni. Kuthiwa umenzi uyakhohlwa, kodwa umenziwa akakhohlwa, kuchaza uThuthukani. Ngiyacela bandla Thuthukani, ngicela wehlele ngezansi, siqhubeke lapho sigcine khona. Siyothola ithuba ngikuchazele kahle ukuthi kule minyaka emibili nginyamalele bengibhekene nayiphi inkinga, kuncenga uLetheni. Ngiyethemba umbonile umuntu oseduze nenhliziyo yami. Manje-ke ngizimisele ukuyozishaya ziphelele ukuze abuye azophemba umlilo eliyimfudumalo yamakhehla nezalukazi zakwethu eziyinsika yeziko lalomuzi. Uma ngibuyisa wena ngenze njani-ke ngaye? Kubuza uThuthukani. Akutokwe ligayelwe mina lelo. Naye akedlulele phambili angalokhu egaqele amadoda abantu. Kusho uLetheni, kuthi qifi kuThuthukani. Uqambushilo Letheni, ujwayele ukwenza kukulungela. Ngeke ukubone lokho, kungavuka abanguni. Okwesibili, ngicabanga ukuthi seside isikhathi sikhuluma into eyodwa nawe. Mina-ke kangisazimisele ngawe. Nami ngicela ungidedele uphume emzini wami. Kukhona lapho kudingeka ngiphuthume khona. Ngibuye ngizobeka uhlangothi phansi. Kusile kusasa ngiyavuka, kuchaza uThuthukani. Kulungile Thuthukani, zinqunywa amakhanda ziyekwe. Kepha kusasa siyoluqhuba lolu daba. Ngikwenzele okuya ngasethunjini, kubuza uLetheni.
Wenzele mina ukudla. Sonke lesi sikhathi wawucabanga ukuthi ngifakani esiswini? Kangifune kudla kwakho letheni. Engikucela kuwena ukuthi uphume uphele kulomuzi. Kalikho ikusasa lokuxoxa ngoba ngichaze konke okudingeka ukwazi. Kangisakuthandi kugcizelela uThuthukane. Ngiphume ngiyephi Thuthukane? Kubuza uLetheni. Awothe ubomvu uThuthukane amsikaze ngempama avike aze agoqane uLetheni. Hamba uye kwaNhliziyo ngise. Phuma ke lapha. Phezu kwetafula athi hlwi Okhiye avule ngabo endlini uLetheni. Aphuthume ekhabetheni lezimpahla abhekabheke ukuthi kazikho yini izimpahla zikaLetheni ezisele. Athole ukuthi kade ziseyingcosana kakhulu. Azikhiphe azifake mawala kwesinye sezikhwama zakhe. Athathe izikhwama ezikhiphele ngaphandle kuVulandi. Oh Jesus uxolo mangiphinde ngifunde lo musho futhi. Athathe izikhwama ezikhiphele ngaphandle eVulandini. Ngaleyo nkathi uLetheni wayethe khimilili ebuka uThuthukane ekhiphela ngaphandle izimpahla zakhe. Wathi angaqeda ukwenza lokho wabamba uLetheni ngengalo, wamdudulela ngaphandle emnyango, wamkhakhabisa emkhipha ngesango. Wabuyela endlini uThuthukane ebheka isikhathi ukuthi yisona lesi abavumelane ngaso nomqondisi ukuthi amphelekezele baye kumalume wakhe. Uhlale isikhashana endlini ngemuva kwesigameko. Usuke lapho wangena emotweni waphuma ngesango. uLetheni wayesamile onqenqemeni lomgwaqo emangele ukuthi yinto ezothiwani-ke lena. Inkinga abhekene nayo kwakhona engahamba uzolibhekisa kuziphi izinkalo ngoba nekhaya kalisabonwa selaphenduka amanxiwa. Kule minyaka emibili anyamalala ngayo uLetheni, umlilo washaya ilothe emjondolo wakwabo ngenxa yekhandlela elawa komunye umjondolo oncike kowakwabo. Kwathungeleka konke njalo. Kulowo mshophi kwaba ukushaya amagongo kunina nakudadewabo uNobesuthu, naye ayeselahlekelwe ngumendo wabuya ekhaya. Ungenzani kodwa uThuthukane? Usengaze angixoshise okwenja ngalendlela? uLetheni wayevungazela ekhuluma yedwa, udidekile yilesi senzo. Angeka lokothe ayocela indawo ekhweni lakhe ngoba umama kaThuthukane angamthela ngamanzi abilayo khona ebusuku. Ziyime emthumeni kuLetheni. Ngeke futhi aya kuThokomele ngoba umyeni wakhe umqondisi ngumngane omkhulu kaThuthukane.
kungenzeka ukuthi ulibhekise khona njengoba ephuma nje. Ngaleyo nkathi kwakugcwele ihlule enhliziyweni yakhe, wagcina ekhumbula uNomagceke, omunye wabangani ayesebenza naye, amgcina eminyakeni emibili ehlala endaweni yaseThembisa. Kuyodingeka amfune aze amthole, nakanjani uyomnikeza icebo. Wabona kungcono ahlale khona lapha esangweni. Mhlawumbe uma ebuya uThuthukani uyokwehlisa umoya, amvumele aqube ubusuku obubodwa nje kulo muzi. Useyovuka ekuseni, izinyawo zigcwale udaka. Wafunga wagomela ukuthi ngeke aduke nezwe engakaziphindiseleli kuThembekile owamshiya obishini. Izinhlupheko zamnaphaza okwengcanga, inikina itwane. Lo muzi ngeke awuhlala ngisho esethanda, bangamane balahlekelwe bobabili. Siyaphela lapha isahluko sesibili. Sizochaza, sicubungule, sihlaziye. Sizoqalisa ngokuhlaziya isu lokujeqeza emuva. Leli lisu umbhali ulisebenzisela ukuthi aveze umlingiswa othile ekhumbula okuthile. Imvama-ke umbhali uzobese esebenzisa lona leli gama noma isiqu sesenzo esithi khumbula. Sivezelwa uThuthukani ekhumbula noma ejeqeza emuva, ekhumbula ukuthi uLetheni ubembiza ngamagama angemahle, ubethi unguqhwayilahle, ubethi unguguluva. Ake ngivule ekhasini lamashumi 22. Ngizofunda izigaba ezimbili. Ngizofunda kusukela esigabeni sesikhombisa kuya kwesesishiyagalombili. Kufundeka ngalolu hlobo. Wabiza igama elithi baba, eliyivela kancane kowakho umlomo. Uthi kayidle izishiyele. Umhlaba usukuphendukele manje. Usugijima ubuya lapha kimina. Ngenkathi uchiphatheka wawazi yini ukuthi isinamuva liyabukwa? Uyakhumbula ungitshela ukuthi nginguqhwayilahle, into engenalo ikusasa? Uyakhumbula ungibiza ngoguluva osaba umsebenzi? Manje usubuyiswa yini kulo muntu onezici ezingaka, phezu kokuthi wazi ukuthi akusokali ngenasici? Kubalisa uThuthukani, okubonisa ngokusobala ukuthi akasancenge lutho. Ngizophinde ngivule ekhasini lama-25. Ngiphinde ngifunde futhi lapho ngibona khona isu lokujeqeza emuva. Kufundeka ngalolu hlobo. Ngaleyo nkathi kwakugcwele ihlule enhliziyweni yakhe, wagcina ekhumbula uNomagceke, omunye wabangani ayesebenza naye, amgcina eminyakeni emibili ehlala endaweni yaseThembisa. Kuyodingeka
amfune aze amthole nakanjani, uyomnikeza icebo. Umlandi wethu uphinde ethule amaqiniso. Le ndaba siyayikholwa ngoba ixoxwa nguye. Umlandi wethula iqiniso elithi uma owesilisa elahlekelwa ngumsebenzi uye aphenduke inhlekisa emzini wakhe. Umlandi uyasivezela ukuthi ngenkathi uThuthukani elahlekelwe ngumsebenzi ubebizwa ngamagama anezici. uLetheni ubembiza ngoqhwayilahle aphinde ambize ngoguluva. Umlandi uphinde athule iqiniso elithi isihlahla asinyelwa. NanguLetheni usebuye emuva manje useyakhumbula ukuthi washiya umyeni wakhe yena lona abembiza ngamagama anezici. Siphinde sibone umoya kule noveli. Umoya enovelini yisimo sabalingiswa. Abalingiswa bethu la bavezwe bethukuthele, bavezwe bekhala. uThuthukani uthukuthele ulwa noLetheni umbuza ukuthi ungene kanjani emzini wakhe. uThembekile uthukuthele ukuthi uThuthukani udlala ngemizwa yakhe. Kungani ethi uyamthanda kanti amehlo akhe asabheke emuva kumkakhe onguLetheni. Usede emqulela ngamanzi noma emqulela ngebhakede eligcwele amanzi. Intukuthelo kaThembekile imenza ukuthi akhale izinyembezi mi. Umbhali usebenzise amagama athi ebusweni wayesemibimbibimbi yizinyembezi. Siyabona sonke ukuthi umoya enovelini uyathintana noma uyathelelana kanye nengxenye yesizinda ebizwa ngokuthiwa yisimo senhlalo. Siyalubona futhi udweshu lwangaphandle. Udweshu ukungqubuzana phakathi kwabalingiswa noma phakathi komlingiswa nemicabango nemizwa yakhe. Siyalubona udweshu lwangaphandle. Siyababona abalingiswa bexabana noma-ke ngingeke ngabuyela enovelini ukuze ngithasisele ngokusebenzisa izibonelo. Kodwa-ke mfundi nawe thisha, yana enovelini. Uthi uchaza ube uthasisela ngezibonelo ngezinto eziphathekayo ezenzeka enovelini. Siyalubona nodweshu lwangaphakathi. Siyamuzwa uLetheni lapho ethi ungenzani kodwa uThuthukani usengaze angixoshise okwenja ngale ndlela. Phela vele umbhali aze athi uLetheni wayevungazela ekhuluma yedwa. Lolu udweshu lwangaphakathi ulwa nemizwa nemicabango yakhe. Singakhohlwa njalo ukuthi nanoma ngingashongo lutho ngesakhiwo, kodwa lesi sahluko sesibili siyingxenye yesixakaxaka. Kwazise isakhiwo incwadi yonke kusukela ekuqaleni kuze kuyofika ekugcineni. Noma singesasho kanjalo uma ngabe siphendula umbuzo. Kodwa-ke
isakhiwo ekuqaleni kwaso isingeniso, maphakathi naso ngumzimba, ekugcineni kwaso isiphetho. Yingakho nje sithi isakhiwo sithinta okuthathu, okuyisingeniso noma okuyisethulo, umzimba kanye nesiphetho. Siyabonga, nisale kahle, ningakhohlwa ukusubscribe. Sinamashaneli amathathu. Eyokuqala yiyo yona le ethi The Curriculum Breakdown, Grade 10 to 12. Eyesibili, isiZulu Grade 12 Intervention. Eyesithathu ilena ethi isiZulu Fal, The Chat Room. Niyathandwa.